Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha amatshwele enkukhu. Ukuphupha amatshwele enkukhu kuvame ukuba uphawu lwezinto ezintsha, amathuba amasha noma impumelelo ezofike empilweni yakho. Amatshwele amancane empilweni abonisa ukuqala okuncane okuzokhula kube kukhulu uma kunakekelwa kahle. Leli phupho libonisa ukukhula nokuthuthuka. Ukuphupha leli phupho kungachaza imizamo yakho noma izinto ozisebenzelayo ziyakhula kancane kancane. Ngamafuphi, leli phupho lingachaza izimpendulo ezinhle, ubudlelwane obusha, isiqalo esisha kanye nokuthuthuka. Siyabonga, nisale kahle.